Sanibona siphinde sabuya futhi igedla.co.za. Sibambe lapha ku YouTube igedla, usibambe ku TikTok igedla, usibambe na ku Facebook igedla. Sisesitolo ke namuhla ke la esinaso online. La sibheka imithi yokususa isinyama. Le mithi le ihamba ngama package amabili. Ipackage yokucala iqukethe imithi emnyama nemithi ebovu, then isibili ipackage iqukethe imithi emhlophe. Le mithi emhlophe suku sikhipha ngayo le mithi emnyama ngoba kule mithi emnyama lena khona imithi okuthiwa umanza mnyama. So lana uma ngabe ngumuntu onesinyama nangabe bakuthandi impilo yena uhlanganelwa izinto uthakathuka kakhulu, awusazi nokuthi kumele uyisize ngani, kumele uqale kuphi uye kuphi. Uzamile ukusebenzisa imithi ngokuhlukana kwayo, awazi ukuthi uwenze njani. Uyazama izinto ehlangane, uke wakhipha ingane, akuhlangani le ngane kuvalele le. Ngale mithi uyakhona ukuchelisa, uyakhona nokuchelisa ngisho isilwane. Idip yashaya iyasusa konke okumnyama nje empilweni yakho, okwenziwa abathakathi noma okwenziwe indlela wena bozamba. La sishayisa inyama la. Uyageza uyafutha kanye nje. Noma ungageza phela kuthiwa ufutha ngaphela kanye nje. Bese uma uqeda immediately naqeda kusebenzisa lo muthi omnyama lo uzosebenzisa umuthi omhlophe. Ngoba ngalo muthi omhlophe lo kumele ukhiphe lo muthi ilona omnyama lona ngale. Susa inyama lapha kuthi impilo yakho icala phansi akusuka konke. Lana ngisho nangabe uthethuliwe, nangabe uke wezwa uma uyohlola noma utshelwa ama prophet enkonzweni lena uyihambayo ukuthi uthwethuliwe, isidala sakho siyasetshenziswa elsewhere. Uzizwa ukuthi uhlala ukhathele noma unokuphupha ngathi uyasebenza elsewhere, kusuke kuthethula ingelosi yakho lapho. Lana kuyabuya konke, lana kuyaqhaqha kuyabuya la izinto. Imithi ehlanganiswe la ayinamandla, nenhlanhla elahlekile iyabuya la. So nangabe unenkinga nje uthakathiwe, noma wazi kwenzakalani ngawo, kodwa konke kumnyama kuhlangana, uphupha kabi, uphupha amaphupha angenzi sense nje, usabathe uyazama, thola na umuthi. Thola na umuthi okuhlanganisiwe la. Ayihlahla ezinamandla nje lezi. Ihlahla njengoba ngishilo soqala umanza mnyama ukhona la. Uma thunze intaba ukhona neminyeke imithi ehlanganisiwe. Uma ungena ku website yethu nangu home, lesithombe lesisibonayo la uyasibona nje eqaleni nje ungena nje. Nas. Uma ungena wena ungena ngefoni noma ungena ngecomputer, mina mangisebenzisa icomputer nje. Nas lesithombe lesi. Uvela uklikhe la ku shop now. Yabona uma uklikha la ku shop now, kodwa ke ungakhathazeki, i-network yami slow kancane nje. Uya la ku shop now ungene andizichitho. Noma andizichitho ungakuthola la andumuthi, andizichitho yehle. Andizichitho kususa isinyama. Uklikha khona phezulu. Then ke uma ngabe uke wathenga online, nayo ufollowa yonke ke procedure leyo ke yokuthenga online. Uzo add to cart, view cart, uye konke kukhokho, ufaka yonke imininingwane edingekalayo for wona. Nangabe unenkinga ungasithinta kunazi inamba lezi, noma ukanye ungasi-emailela la. Uzokhona ukusizakala. Na umuthi, cala impilo yakho phansi. Susa ichitho, susa amabhadi man. Susa ifungo. Susa izinyama. Dabula imithwetshulo. Uphile kahle, uqale phansi ngempilo. Sibongeke.